Ngisho amaBhunu uqobo lwawo noma abacindezeli noma belungu abakaze bangibophele ubala behlaza benjalo. Ngenkathi bengibopha nje ukuthi ngiye ejele, babazi ukuthi ngenzeni kubona. Ngavuma futhi ukuthi ukulwela inkululeko ngeke ngikuyeke ngoze ngife. Ngafunga ngaleyo nkathi. Kulo mbuso wethu esithi unedemocracy, kusho ukuthi umbuso wentando yeningi, kusho lokho sesikhululekile. Ngenza isacrifice engako yokuyohlala ejele ishumi leminyaka, ngoba ngathi uma ngiphuma ngaqhuba futhi ngangayeka. Inkinga ke sesihlangana nayo sesibusa manje, kungasebona belungu abasibophayo. Sizwana kahle? Lento iwumphumela.